Nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Xulu ukuthi ezokhuluma ngathi. Nisibulalelani siphila. Ngiyanikhula khuza SABC. uMusa Xulu. Lokhu ngangena esihlalweni nje umelene nami ngithi cha kulungile umelwa nami, kodwa Zulu kunento ekufanele yazi, umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobo lwenu. uMusa Xulu ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe? Hey, the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Ngicela ukuba Zulu nginazise ukuthi ngiyawazi umsebenzi wami ngoba ngimi la. Ngeke futhi kubuhlungu ukuthi kungasuka enye indoda izotshena mina ngomsebenzi wami ukuthi ngiwenze kanjani. Iyakwazi into ukuhlala lapha kunjani, ayifundelwa lento engihlezi kuyo. Ngeke uye esikoleni. Ngizovikela amasiko nesizwe nomhlabathi kaZulu, nakhe ngikuzele nokuthi ngivikele lesi sizwe. Nazi izinto engiyizele kulesi lapha emhlabeni mina. Ngizongena lapha ke. Bayekeni abahlasela umhlanga ngeindlela zabo eziningi, sizobabona labo. Asizona iphukuphuku, siyababuka nje. Hayi ngoba singaboni, siyabuka, siyabona, sithule, sisababuka ukuthi benzani. Okwesibili, weyintatheli angizile ukuzoyincengela mhlawumbe yini. Cha, ngiyacela makuza emasikweni alesi sizwe, khohlwa khohlwa, ngiyovikela lesi sizwe, anginandaba ukuthi ubani mina. Sinamasiko ethu thina esikholelwa kuwo nesiwahloniphayo. Niyangizwa abantu bama TV nama yini ama WhatsApp yini yini leyana? Yini leyana? Oh, TikTok. Angimhlaseli ngaze hlasele mina, cha angimazi nokumazi nibonela. Cha labo TikTok. Ake sibonisane bantu bomabona kude. Uma nifuna ukwazi ngamasiko ethu, ningalandi umuntu ngamasiko kaZulu, ningalandi umuntu ongesinye isizwe. Siyezwana? Sikhona sibaningi ngoba sigcwele la, anisiboni. Ningalandi umlungu noma nilande, ngoba khona la ngiyakhona kunamaZulu la, umbuka kudala ke angamambuka. Uyakuthula ubuthi, hawu lo muntu bamthathephi lo muntu okhuluma ngobukhosi bakhe kanje? Ebese uSABC kade ngikhuza ukuthi masana ukulanda lo muntu ezokhuluma ngezinto zobukhosi nesizwe, ngoba manje ukhuluma umbhedo. Akalaleli ku-SABC, angazi noma abangizwanga. Nibezwe kodwa ningabalaleli. Angifuni ukucasuka ngoba izulu lingashintsha manje mina. Sengikhuza okugcina ke manje. Ngoba ngiyabona siyalimala ezintweni zethu singizulu. Uma nifuna ukwazi izinto ngathi ngokwesimanje, ngiyanika mina. Nansi indlunkulu, ukhona umntwana waseyibindini nang phambi kwenu. Okwesibili, indlunkulu yonke ikhona, nami ngikhona. Okwesithathu, sengibiza amagama, sengingena emagameni ke manje. Angisho ukuthi bese nihamba niyobahlasela laba bantu. Ningizwe kahle. Niyamazi uProfessor Maphalala, sithandwa sami esikhulu, ngoba uyalwazi usiko nendlela yokuphila. Ngimi lapha nje uyilokho ekuthiwa i-advisor yami, uProfessor Maphalala we-SABC. Animlandi ngani uProfessor Maphalala? Animlandi ngani uProfessor lokhu ngani uProfessor lo ngubani e-UKZN? Animlandi ngani? Abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu, abafundile ema university aphezulu, anibalandi ngani? Ukhona uOthi Nxumalo, animlandi ngani? Nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Xulu ukuthi ezokhuluma ngathi. Nisibulalelani siphila? Ngiyanikhula khuza SABC. UMusa Xulu lokhu ngangena esihlalweni nje umelene nami, ngithi cha, kulungile, umelwa nami. Kodwa Zulu, kunento ekufanele niyazi, umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobo lwenu. UMusa Xulu, ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe? Hey, the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Nina besilo, angizile ukuzothetha noma ukuzokhuluma ngabantu. UMusa Xulu yena impela enhlizweni yami ayi, akamuhle. Ngiyacela uma ukuthi abangani bakhe bakhona la, hamba niyomtshela. Ukhona umgangela, uma ukuthi ufuna endukwini, ngaye endukwini. Mina ningibonile ngigiya ngoba phela umuntu ulungiswa, ulungiswa ngenduku uma engezwa. Sazi lokho thina kwaZulu, sibadala singaka nje, siyaphila, siqondile, siyahlonipha. Yini sashaywa? Ingane engashayi edelela. Cha, nabesilo, ntombi zami, ngizonikhumbuza nje ukuthi isemi ngamagama enkehli imina boyfriend wokuqala. Uma benifuna bazonithola kimi la. Ngimele lokho ke.